Angeke ngibingelele ubingelele baba udokotela bawesizwe babujabula umfana omuhle njengekhekhe mlungu. Nginomsebenzi lana ekuthiwa uTholani wakamthembe emagcakeni. Uganela kaDlamini siyazwana noDlamini. Uyena ke lo ngenzela ukudla. La ngiphuza i-beetroot juice with cucumber, ginger and apple. Ukuthi uyoziphaphela ayonto icabanga. Bakithi angeke ngibingelele ungubaba udokotela ngowesizwe ujabulile usebenzele eThekwini. Ngiyavala ke ngomhla ka 20 December ngokwenza ezinye izinto ezibalekile eziphuthumayo. This is baba udokotela. Namhlanje ngine topic enginiphathelana ethi umgezankomo wabafazi, umgezankomo wabafazi. Bakithi ezinye izinto zafuna ukuthi ke sikhulume. Asazi ukuthi mhlawumbe lento isekhona noma isekho lento ekuthiwa imfundo esebusuku ABET, Adult Based Education and Training. Lento inobufakazi obukhulu. The evidence is gross. Most of our people can't even read, especially numbers. Those people can't read numbers. Yabona labantu laba proving that ukuthi sidinga abantu ba-ABET ke kuphinde kubhekelele. Uma ebuza into ukuthi imalini umbhalele ukuthi baba udokotela ngifuna isithwalo. Musu uthi izithwalo zo 50,000. Athi ikushuthi ngosala no 2,000 ngoba phela mina ngihola 5,000, ngihola 7,000. Uthi ngobani? Uthi ngizothi isithwalo so 5,000 ngithi hayi kahleni bakithi. Ngithe isithwalo so 50,000. Can't you read 50,000? Angisho ukuthi labantu bakithi can't even read numbers. Abakwazi ukuhlanza u30 no 3,000. Nake sibonene into engekho right. It concerns ngoba labantu bafuna imali ezinkulu. Uma efika kumina ethi babudokotela ngicela ungenzela into ukuthi nginawo 3,000. Ngifuna imali ebabudokotela abantu bathiwa ngithola imali kumina ngabe kwanele konke. Ya yini kwakweyini? Ngikweleta abantu abaningi mhlawumbe imali engikweleta kwabantu ila ko 7,000. Awu. Nje mase ngithola nje noma nje 200 million. Ngingaba right. Wendoda ufuna u200 million? Athi awu unike iphepha uthi akubhala. Umnike iphepha uthi akubhala 200 million. Akwazi ukubhala. Anything that you cannot write, especially in digit, you never have it. Ngizothenga indlu eGlenwood. Ngaba nebalance engangakwazi ukubona noma ngiswayiphile, ungazi ukuthi iphone number ibalance. Ngizothenga indlu phela. Imali oyihambisa ngesikhwama ifana iqala ebank. Angiqala noba nemali umuswipe ungaboni ukuthi noma uswipeile kungenze kulutho nje kuvelela ku notification phela. Uthi ubhenga ibank balance ngathi phone number. Manje umuntu methi kufuna 200 million. Kuyinkinga nje imadlana engatheni osuzothenga. Ngizothenga iflat eBrandalini. Ngake ngiswipe khize ngitshe mhlawumbe ukuthi ibank linenkinga ngoba lengitshela uma ngiswipeile.
Ebonamo ngineflat. Brandering ngineflat. Glenwood nomusa. Avoka kunemiso. Emgalaba nomusa. Wena nento engizibalayo. Morning side ngineflat, eGlenwood ngineflat. Wena ngabe ubala ukuthi eGlenwood uzalisile, morning side uzalisile. Kusenzima kuwena shem. Senzima kakhulu. Njobe emgababa nje mathuleni nginomusa. Wena into ngabe uyibala ngabe uthi uzalisile khona futhi. Ngizothanda ungidabulisa ukuthi asifani kanjani nawe. Ezakhe izinto awukhulile kodwa untanga wethu. Awukwazi ukuthi ube untanga wethu uphinde futhi ube lento eyiyona. This is Baba Dotela nje ubona nje ngiyadla ngidle kubiza abasebenzi bathathu bahamba. Wena ukuba uyadla manje ngabe ubiza lengane le engazala umkakho. Iyagcina kusele 9 sikole ehlala kwakho ubiza uthi ayizothatha. Awukwazi ukuyifundisa ngoba phela unini nomlobolanga. Indlela ukutshengisa ukuthi unini umzonda kanjani ukwazi ukufundisa ingane le. Bantu besilisa angeke ngikhulumele kaAbethi. Abantu if ngempela ukuthi sine group yabantu abangakwazi ukufunda izinombolo, we as the community we have to be concerned about that group. That group is a worrisome group. Ukuthi yini wena ekwenza ukuthi ungakwazi ukuzithuthukisa nje ngokufunda. Inhlelo zokufunda sezi online, even online. Yini ekwenza lokho? Ayikho into eyenzeka ku social media ongayazi ongayihleki. Ayikho into omkhuba eyenzeka ku YouTube ongayibuki. Unama video empi, ama-video abantu bashaya induku ungazi utholana abantu wadi babona abantu belimazana. Ezinye izinto ezokwazi ukuthi uqhubeke kube lento yiyona. Yeah, this is Baba Dotela. Angeke ngikhulume lento enhlupheko. Poverty has boundaries on its own. Ngichaza. Uma ngiyisho lento, ngisho ngesizathu sokuthi i-poverty iqala la. It begins there, it ends there, and it knows where to start and where to begin. I-poverty ayibi all over. It's not an amoeba. It starts there and then it ends there. There are things that ozenzayo noma ezenziwa abantu wena that you enjoy. Angisho nje ezinye izinto othi uyazenza wena ujethe usakela thina. Angana uya understand yini? Kodwa wena uyazenza uthi usakela thina. Uma ungayeka ukugembula, ungayeka ukusitshela ukuthi wena emalini kwi-gambling. Uma ungaqala ukuthi uma wena iluthule, ungaqala ubhoreke ngoba no one celebrates your winnings from the gambling. If uqonye intombazana, wangasitshela thina ukuthi intombazana izokubhora lento abakuzofana ukuthi unonkosikazi. Uzokwazi ukuthi uyiyeke. Lezo zinto lezo, women are made to make people poor, abeza weak. Angiqale phansi abantu besifazane bayithuluzi elakhelwe kahle ukuthi indoda lihlube yonke into elinayo before umuntu esifazana akubona ukuthi sekuvela ithambo akushiye, even usugula akushiye. Gambling idla yonke into onayo usasebenza. Umuse uhola imali akade uyireservile iphinde futhi igambling iyidle. Mhlazana isiqedile yila ubona khona ukuthi asikho isidingo sokugembula. Ngobani na awukho umuzi ngakini, especially wena owakhiwe ngemali yokugembula. Akekho umuntu okhule ngakini enamabhasi awathole ngemali yokugembula. When will you see ukuthi this gambling it will never take you anywhere?
You understand? Ngizama ukuthi ngikuvezeke lokuthi abantu aba-owner ama-gambling businesses abanaso isitokwe abasi-odayo. Isitokwe abasi-odayo yazi ukuthi yini? Imali yakho lo gembula ngayo. Isona sitokwe abasidingayo. Bona akho ama-truck adelivayo. Akho ama-invoice abakhiphayo. Bakhipha ama-invoice abakhiphayo ama-ticket aluzile lotho. Yona kuphela into abakhosta ukuprinta nje ama-ticket aluzile kuphela. It costs them nothing. That is gambling. Lezi zinto lezi zifuna uma ukuthi asizisho, asizikhulumi, abantu abaningi boqhubeka nazo kodwa ufuna abaqhubeke sebazi ukuthi okay ngiyagembula ugembula kodwa ke I'm 37 years old. Isiphi isikole engisaziyo esakhiwa umuntu wayigembula wadonate ngemali wathi wakhe isikole? Imapha ama toilet engikwazi akakhelwa nje umphakathi ngoba umphakathi walana unama toilet kwakhiwa nje ama toilet awuthi wanaka ama toilet omphakathi wabesilisa wabesifazane na ugesi akhiwe ngemali yokugembula awekho and qhubeka kuyidlala igembule ngoba kodwa iqiniso usuyalazi. Iqiniso usuyalazi. This is Babu Doda. Nansi ngifuna ukuthi ngiyithinte la. Lento yokuchaza amaphupho. Bakithi ake niphume kulela office. Lela office alina furniture phakathi. I-office lokuchaza amaphupho alina furniture phakathi. There's not even a tablet. There's not even a co-furniture phakathi kulela office. It is nothing. You bring furniture kulela office. I-office labantu abachaza amaphupho, they inject you with their belief system. Uma usuka lana uya eNew Zealand, ufika ubabuza ukuthi according to New Zealand standard 1 + 1 is equal to what? Bazothi it's equal to 2. What's wrong? Uhambe uye Jamaica. Jamaican people, according to you people, 1 + 1 is equal to what? I thought is equal to 2. Saudi Arabia, quite same thing. South Africa, same thing. Comes to ukuchazela amaphupho. Ukuchaza amaphupho, iphupho elilodwa lichazwa ka-10 elilodwa. Uzothola umuntu waseCongo ekuchazela iphupho lisho ukuthini. Utholo waseBotswana achazela ukuthi ukuthini. Utholo waseSouth America uzokutshela iphupho lisho ukuthini. Ungene kuGoogle, uGoogle kuya nesite ongene kuyona. Akutshele ukuthi lisho ukuthini. Leyanto lena it's only you accept lento eshiwo ngoba you just wanted somebody to say something kuwena. You just wanted somebody to say what? Ngizokushaya phela ukukhuluma noThuli. Something. And then you believed leyo nto leyo. And ayikho into ezolunga ke mekunjalo uma sinabantu abadala abagqoka amaphiniform abadala abanqwaza abakhanda nanamanje abafuna ukufundiswa into entsha akade bengayazi. Ayizulunga ke nje le nto leyo. Ayizulunga ngoba uma sithi thina amaphupho phuma kulento echazela amaphupho it will help you. It will literally help you. Kunamaphupho, kunemibono. Those things are different. Uma uboniswa into ukuthi akufani iphupho li daily every day if uye ekhaya uyolala uzofa uphuphe something. Uma ubuza umuntu lo phupho belisho ukuthini, that person will also tell you ukuthi belisho ukuthini. Ake sichaze njengephupho lani. Iphupho lokuphupha uthenge imoto ufika ngemoto ekhaya entsha kanti udlala ilotho kodwa manje usunako ukuphupha uthenga imoto and nasekhaya kunoThurumo osuwakhe umuhle ngendlela esimanga. Lelo phupho ninezincazelo eziningi okufuze wena ukuthi uzibelieve kodwa. Mina ngilazi ngenye indlela nomunye ulazi ngenye indlela. Phupha ingane athi omunye kusho into ukuthi athi omunye kusho isilwane. Umuntu ubuza indiya uphupha ingane alikutshela ukuthi kusho isilwane. Ubuza umlungu akutshela ukuthi kusho isilwane. Akutshela ukuthi according to yena uphupha ingane kusho ukuthi. Engisho lento amaphupho ngicela sike siyiphume nje ke ngoba iyona into esilibazise kakhulu. Ukuba mhlambe bese right besingacabanga izinto. Uyazi lento amaphupho ikibhede uzobona ukuthi ibheda ngempela ikuphuphise even umuthi umuntu oconsume yesintu. Uhambe ufuna ukuthi badala akaziboza umuntu njalo uthatha wena. Uthi hayi ebusuku bafike bangitshengisa ukuthi kuthiwa bophupha uthi kanti iphupho. Basani bakuyeke uthi kanti iphupho bakuyeke bakushiye phansi. Bakushiye nje phansi ngoba iyiphupho you just bringing iphupho. Amaphupho ke just one of the things that esidilizayo nje kahle masikhuluma iqiniso asifuna ukuhlonipha into yokuthuka abantu abadala. It's just amanga nje le nto.
umuntu oyidrivayo. Kunabantu ngempela abarana ama-podcast aserious kabi ukuchaza amaphupho, achaza into engekho veze. Ngoba lo ma-podcast kufuze ukuthi emesithi nje 1+1 i-answer afuna ifane kuyo yonke indawo. Kodwa la iphupho elilodwa nilama incazelo ezahlukene, then ayikho-ke leyo nto. Le. This is Babu Dotela. Yeah, bakithi Babu Dotela, iyaphela-ke indaba ama-videos manje sisalela i-shooting eyodwa. Into engifuna ukusho la, if you are brave enough, ufuna ukuthi kulo nyaka kube khona into ubona sikwenzela yona, but only a person that is brave. Ake uhambe noBaba uDokotela, ngizothola mina unwabo noxhamu ngigaye lento ngihlanganise. Hey, wekhehla ngakhohlisa umuntu, khohlise. Hayi into okudlala lento. Yayibona lento la. Unwabo lolu. Akudlalwa la nezingane. Lana akudlalwa nezingane kufundisa umuthi la. La mesiphethe lento le. Hey la khohla khehla khohla. Buze into hayi la. Thola unwabo xamu ngikuhlanza lento mase ngokugeza. Ngigezela phezulu kwethuna lomlungu. Mase ngithi isha yonke into uyayifuna. Mase sikhipha igazi kuwena siye nawe empambane enze indlela mesiqeda la. Sifike legazi yebo seniyagqilaza lento. Sifike legazi siliconsisele lapha ya. Siliconsisele la mase senze isifungo ivow. Sibiza indoda, kunendoda ehlala la makhoneni ala. Kunendoda ehlala la. This is what it was for. Sikusike sithi yabo, mase sithatha itshe, silisule la, silibeke lapha. Silisule la. Igazi lakho yibo. Uthi ufuna ukwenzela ukuba nemali, akuyona into ecanga khona kagogo la uzile uzoncengwa la. Akona kagogo wakho lana. Mewenzelwe imali awuncengwa. Kunendoda engithi mase ngikugezile mase ngiyayazi la ndoda ngiyithembile imhlophe. Imi ngefeke ibovu wodwa. Mase ngikhipha igazi lakho mase silibeke lapha mase sithi mesenta. Khuluma kehle. Khuluma ngathi uyaqala ukukhuluma ngathi uyagcina. Uma usushiya isigazu lapha ya. Ushiye isigazu la. And mase usuyahamba ngeke uphinde uhlupeke. Kodwa ufuna ube nemali. Yabo. Ufuna ube nemali or at least uphathe kube kanje. Ngazi kube kuningi kakhulu. Mhlawumbe uphathe kube kanje. Kungabe kuningi kakhulu kodwa iba nemali nje. Kodwa angizokwenzela wena imali. Iba nemali. Imali nje kuphela. Ya, umuntu wesifazane uyafuna ukuba nendoda yakho ezodrive wena uyenzise into oyithandayo. Ngilungisela 1000 ngikunika umgezankomo kuphela. Kuphela. Sikhathela abantu abadlisa amadoda ishonsilanga leyo nto. Umgezankomo kwauchazwa kakhulu but umuntu nje wesifazane ufuna ukuba nendoda yakhe yedwa, ayicontrol futhi izwe yena. Turu. This is Babu Dotela wesizwe wajolo mfana umhleja khehle umzulu mangingisengiso futhi ngixolisa. Umgezankomo ngunika abantu abadala kuphela not ingane. Le nto ingcolile, le nto ayikho right. Goodbye.